ushuthi kahle mawufuna ukufa kahle ithuna nje Ukhozi FM. Mawufuna nje ukushona emhlabeni kufuna ukhosini. Nomthakatho lapha kulesiya stage sokhozi. Ziyahamba ingane zabafazi okhosini. Ziyaphela ingane zabantu okhosini ukuthi noma mhlambe kunesilwane esikhona nje esiqoba abantu. Hayi bafethu kunzima. Hey umntaka kaMantombela ungizwe lamsiza idlozi zasemachunini lamkhipha kulo yamsakazo. Hayi bafethu hayi rest in peace nje mfowethu. Ubahamba abantu okhosini. Sanibonani, welcome back to enye video enyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela subscribe, ulike, ushare ne video usubuka nama ads mangaba aqhamuka, ngicela ungawaskip. So now guys, I'm bringing this particular video ekapho Khehlelezi, right? Ekhuluma ke ngendaba zasokhosini. Angisho ukuthi ngithini, but because of everything enzekayo nangendlela engibona ngakhona ama comments abantu since nje kushone uBhutinjinji, ngithe angidlale le video kaKhehlelezi noma ingeka 2024. Uyidlala kwami ngidlalela ukuthi ngithi mina wayeke washo before wathi mayekhulumile ivideo yakhe trenda abantu bathi uKhehlelezi uyaphapha, Khehlelezi inyanga namanga, umprofit wamanga in. Nama ngisho ukuthi ungwamanga noma ungaqinisa, but sengisho ukuthi wayeshilo before. Ngiyakhumbula that was last year, or angisho ngithi ngenkathi kushona umama uZanele. He also spoke like this, wakhuluma the same thing. Yabo abantu bamngenela kwathi hayi inyanga namanga intontoni. So ngiyabona ukuthi kodwa lezi zinto azikhulumayo sesingamthethisa simdrekishe senzeni. Kodwa lezi zinto azikhulumayo ziyenzeke. And angisho ukuthi ngithini nama ngisho ukuthi ubani. But listening and following yonke into yasokhosini nabasebenzi balephana and everything, sibona nje abantu bedlula kanjalo nje. Hey. Then umamela uKhehlelezi ungabe uthi ayikodwa akanamanga lo muntu. Ungathi into ayikhulumayo ngempela uyithunyiwe, but it's a pity a lot of people we don't believe him. Sishesha simhlasela umuntu singaka angazi ngathi asidlale le video ngeka 2024 I think. Asidlale sizobuye sikhulume after that video. Ngidlulisa nje amazwi okuphatheka kabi noma ngizizwa worried. Ngisiphithiphithi sonke senzeka Ukhosini FM njengoba ngangeke ngakhuluma baye bathiza umfana omncane lalela ufuna ngathi bayisikora. Ngiyazama ukuthi minsimbi ukuthi ngithi kwayisikora ukuze ningilalele. Iyangikhathaza indaba sokhosini because mina ngiyi-understand spiritually, ngokomoya ngiyi-understand. Noma angazashintsha umkhathi uphinde kulande omunye ashintshwe, uphinde kulande omunye emakhaya noma kulande ingcele ukudlula amabhinqa. Lento inkinga enkulu ngoba ngibona njengamanje izohamba ingene ngisho kubathuli bakaMaskandi. Kukhona isiphicongo esizayo kubathuli bakaMaskandi. Ngicela lento you must mark it down ni record. uNkulunkulu ungikhombise into, uNkulunkulu showed me something. Kuno-expose noma kunento ezayo engizixoxa kakhulu bangumsindo kakhulu, kodwa ngezwa abanye becommit ama-suicide, ngezwa abanye bebulawa bathi uNkulunkulu kimi. Ikhona into ezavuka maduze idrama enkulu. Uma ngibuza ngithi yini lena eyenzakalayo, uthi lo muntu kimi labantu basenkingeni bagqilazekile kumanje. Yazi bangaloko bevala lokho bangene shiqi phakathi ey'kweletini njengomuntu angathi bangathi noma beqashwa. Umuntu elokukhava la kwempilo ingayiphambili. Wasethi lo muntu be very careful nakho enginika khona. Abantu bakaMaskandi bona begijima inkantolo ngibona emhlabeni ngezingozi. Inkinga iwumkhokho omkhulu kakhulu kulo leyakhozi. Okudingeka kwenziwe into engangishilo ngoba
ngizwa ngidabuka kwasebenzi nemanagement ngoba lusakhala uswazi akakami usaqhubeka kusaya phambili hey kusayinenkinga enkulu ezayo kubaculi manje bakaMaskandi kubasebenzi basokozini ukhona izinto okumele ziyoxoshwa kuleli office noma kulezi izinto zomsakazo ezimbi kakhulu ezihluphayo kanti lithi lelo office noma yithi leyo njengangenwa ngoba phela bengithi izizikahulumeni kodwa kukhona indlu okhozini phakathi lapho yazi engizingangena noma bevulwa umunye umuntu thizeni ayivule aphinda ayivale kodwa khona into ekhona lapho sebonile uNkulunkulu seshilo lento sishilo kimi seyikhona into eseshilo yazi ngibona affected izingane zabantu ezithi zizosebenza abona iaffected phakathi emsebenzini wathi lo muntu kimi ifuneka yenziwe lento engathi mayenziwe mangayenziwa ukhona into edramatic kakhulu engizokulokuphatha ukuthi uvele into hawu uthi phahlu watha isithunzi siyawa kancancane ufa kuseduze mbula ngimposta ngale nkathi ke kudlule umama uZanele yo ama comments abantu on the videos siyathanda ukugxeka sigxeke sikhulume sithini you guys sibe mhlawumbe umuntu omoya nje bethunyiwe Nkosi yami ukuthi awudlulise lo myalezo but ngoba uza via social media thina sinokuthi hayi ngoba vele into ze social media is not real, you know what I mean. Wayikhuluma le ndaba esokhosini before but uma usungathi uyabuka ngendlela izinto zenzeka ngakhona ikhona into ethi kimi kodwa akanamanga ngoba nanke abantu bayaphela sesilokhu siyabala kwahamba ubani hayi ukhosina sibhizi kuma comments siyakhuluma kodwa uKhethelezi wayikhuluma before lento wayikhuluma you guys. Mina ngiyamvuma manje ngizosho ngithi uqinisile angisho ukuthi ezinye izinto azenzayo noma mhlawumbe akhuluma ngazo uzazi iqiniso sengikhuluma nje about this particular one. I want to believe him when it comes to this particular one ngoba lento wayikhuluma washo wathi abantu basazophela abantu kunendlu engavulwa what wazikhuluma lezi zinto why manje abantu beloku bephela like bengishilo ngathi sizwile ukuthi ubhuti uNjinji wa resign ukhosini ngo2024 allegedly ngizwile kusho njalo. Manje abantu babe comment besho kanjalo kuma videos abanye abantu bethi hayi lo muntu bengasekho khosini wathi bakhona abanye bathi waqala ukugula saselapha. Mina ngikwazi people are just saying ukuthi waqala ukugula saselapho wa resign so azange saphola nankuka kasekho angazi you guys. Everything is just alleged. Angithi thina sibazi umsakazo wona siyawulandela is our favorite, you know what I mean. Kodwa ngendlela abantu abahamba ngakhona hayi guys mina ngisathandi bafowethu no. Ukhona omunye ibhuti ngiyangabona ivideo yakhe ethi kahle shoot mangabe ufuna ukufa kumele usebenze ukukhosini. Yo guys like I saw that video I was like oh kodwa bhuti wasukhuluma njani ngizoyinameka la if you think I'm lying. Abantu bathi wena uzoboshwa into ekanja ukuthi nje ezinye izinto abantu sisuke sesabe ngicabanga ukuthi abantu besaba ukukhuluma yabo. So kodwa kukhona abanye abangesaba vele bashinto noma ikanje. Ngibone futhi ne video kangizwe I think ngizoyidlala on another video. Wakhuluma nje ukuthi la kanjinje nangendlela adabuke ngakhona ngendlela nje umoya kubuhlungu ngakhona washo since njengomuntu owasebenza ukukhosini wathi mina ngamkhomba umthakathi, you know what I mean, but you will find it on my other video kabudungizwe, you know what I mean. So guys mina no man bafethu kodwa ngeke phela angeke abantu bashone kanje every time nje no akwenziwe something abamlalela abantu uKhethelezi naku yawakhuluma kudala. It's a high time bemlalela benze leyo nto mangabe khona intethelelo but uKhethelezi mhlambe akufezwe phela leyo intethelelo angazi something must be done like ngibona abantu bethi hayi ukhoza lushiswe ukhoza luvalwe le ndawo ayivela ifaka umlilo. All this is on the comments about udlula kanjinje, right? Like no mina ngithi mangabe ikhona mhlambe into eyintethelelo webhuti uKhethelezi kuthiwa yini like makuphuma isiprophet bese kuphuma ke intethelelo ukuthi ningenza kanjani to avoid this or kanjalo kufezwe phela abantu bezosinda imphefumulo yabantu leshabalala kangaka bafethu like njani
azi ukhona umuntu othweleyo noma like I don't know engikwazi ukuthi abantu bayaphela and it's not fair. They are so young, abantu abanemndeni bafowethu abanye nje ukwabona nje abantu abakho umndeni wakho abazali bakho usuthi sengizibuza ukuthi laba basele abakhona emsakazweni, how do they feel? How do they feel? Hayi ngeke bafethu kodwa ngeke akwenziwe something. Ngoba sesiyayibona into yakhulunywa ukukhehleleza iyona iyenzeka, izowenzeka ngonyaka ozayo, yenzeke ngonyaka ozayo, yenzeke bayaphela abantwana babantu. It's a pity. Thina soloko on social media sigxekana, hayi wena unamanga, hey ukhozi yekani ukhozi, hey what abantu besha abaprof. Ikhona inkinga lapha yabafowethu, ayilungiswe phela, kulindwe bani inkinga ikhona ayilungiswe. Kumele kuphakame bani kanti ngubani kanti umnikazi whatever the management I do not know the leaders there abaphakame abenze something. Kungani kuhleli nje abantu bahleli bayabuka kodwa abantu bayaphela bafethu? Something has to be done. Angeke mina nginje ngibe umsebenzi okhozi ngibona abantu bephela kanje bafethu ngavele nje ngiphuma. But anyways ungathi like ukhona umunye othi mhlawumbe ungavele ungene nje vele uthatha umkhokha wakhona uthi noma usuphumile inkosi yami uthe ungizwe uyagula lokho. I guys like no. Bakhona vele basho njalo abantu yambona ungiseloku yaphuma akathola umsebenzi yambona nje ukuthi ngathi akekho right. Those are people, not me though. Abaphumayo ukuthi abekho right, abaphuma isikhathi sekhona allegedly. Pho laba bakhona baqhubeka besebenza ngoba umuntu kumele asebenze bafethu. Umuntu abantu badinga umsebenzi, you have to work. So for you to run away from work, ngokukhona abantu okudala kodwa bekhona laphiyana, ngifuna ukuze ngibiza amagama, you know what I mean, but they're still there. But ngingasebenza ngikhululeke kanjani ngibona into enje isenzeka, ngikhululeke impela ngihlale ngithi mina ngiyindawo. But ubuye ucabanga ukuthi mhlawumbe udinga umsebenzi uzophuma ephi mfethu, baphuma oSelB sebabona namba noGagasini, something like that. No man, ayilungiswe bafethu, ayilungiswe like no ayilungiswe. Hayi ngeke bafethu no.